Chochoza chochana uboyibuza uma ungayiboni. Basawuthi wamnamathela kuba wamnamathela ngabe usumabalabala njengenkwe. Chazi bemsongela abafazi namadoda kubeka ngabo ngabe usuyithele ngesifuba inhlabathi. Ikuze ebhonge egoli nasenquthu zonke ishaya amashoba ephuseke ehlathini. Kuze bayibabhenga impondo zasala ngakubo. Buze yehlula abazingeli nalapho sebechamela isikhundla kwahlanga emuka nomoya. Ekwatsho hlula izinja zobaba waphuma phakathi kwazo zasala ilumana zodwa. Thupha zegwayini indodana kaMariya uJesu Kristu abayibethele esibambwaneni bethi bayiqeda amandla kathi bayinikeza amandla angaphezulu kwawabo. Izitha zakho zehlula ukuya nokubuya lahleka nezitha kodwa ikhuluma ngaye emakhoneni. Sanja siyathinta siyabusisa kube siyaphuphisa ngabe zonke insizwa ziyimpuphe. Titiliza tititi inhlanhla iyayizela umuntu owezalo wembetha kafona umuntu ozalwe enqunu. Hlala no DJ Asiye wabantu ku SA Music channel 135. Ohlelweni ezakithi ekwathulela umculo wesintu, umculo ohamba negazi, ekwathulela umculo kaMaskandi, ekwathulela umgxobanyawo, ekathulela uCothoza Mfana ingoma busuku ingoma yamanono. Njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ulethulela uEM Lucky Super Maze Millie Polish lenhlanhla. Ikuze namandla kwehleleni nasekwenyukeleni. Bopho makobhoza inyukele ezinye bopho mayikobhoza ibheke ezantsi. Lezoyiza ngephimbela imto. Osho mina uBhilobo visanga lana impuphu yamasi. Umshayi wentombi yasekhula vele maqedwa wavungazeleza sezweni elisha sathi ithatha kanjani mfowasonto yoba nambuso ungithembisile. Ngisemntoba dikuthi wesigodi insatha ezweni elisha. Yile